Njengoba i-Kaizer Chiefs ilungiselela ukuqala kwesizini ye-Betway Premiership, ikusasa labadlali abaningi kuleli qembu alaziwa. I-Chiefs ibe newindi elimatasatasa lokuhwebelana ngabadlali okwenze yamukela abadlali abasha abayisikhombisa eqenjini. Laba bahlanganisa uCastin Sirini, uRashwin Dodli, uBrandley Cross, uBongani Sam, uFiyantre Ntwari, u-Anasio Miguel kanye noNjabulo Blom ojoyine ebolekiwe eqenjini lase-USA. Nokho-ke njengoba kufike bonke laba abafikile, kube sekuvela isidingo sokuncishiswa kweqembu. Ama-Glamour Boys asevele ededela uNjabulo Ngcobo, uKigen Ntuli, uSethemba Sithebe noSifiso Hlanti abaphelelwe zinkontileka ekupheleni kukaJuni. Ulwazi olusho seluvelile luthi iklabhu manje sibheka ukukhulula abadlali abaningi ngaphambi kosuku lomnqamla lajuqulwe iwindi lokudayiselana ngabadlali ngoSepthemba 20. uSibongiseni Mthethwa nguyena ohamba phambili kulezi zinkundla zaseSoweto njengoba kubika ukuthi sebenike lo mdlalo emaqenjini amaningi ngokubolekiswa noma ngokumbolekisa unomphela. Ngemuva konyaka owodwa egijimeni eChareni esuka kwiStellenbosch FC, uSabelo Radebe ungumdlali wesibili osazohamba kanti leli qembu selimnikeze kumaklabhu amaningi. Lo mdlalo oneminyaka engu-24 ubudala uthwale kanzima ukuthola indawo kuChiefs. Wadlala imidlalo emithathu esuka ebhentshini labadlali ababambele ngesizini edlule. Owesithathu ohlwini nguHappy Mashiyane. Lo mdlalo odlala ngako sokunxele emuva uhlulekile ukuzibonakalisa futhi uqale umdlalo owodwa nje kweyisikhombisa ayidlalile ngesizini edlule. Khona manjalo amakhosi azoqala umkhankaso wawo ka-2024-2025 ngomgqibelo ngokutholana phezulu neMorumo Gallants eToyota Stadium eBloemfontein. Umdlalo uzoqala ngo-3 ntambama.